Ngibingelele kubantwana benkosi. Ngicela ukuphinda ngicela indlebe yenu nesineke senu sokuthi-ke siqhubeke sicathulisane endabeni yobuNazaretha. Ngiyangithanda ku-introduce ubuNazaretha njalo uma ngiqala ukukhuluma kwami ngokuthi buyinto engcwele uNkulunkulu azehlukanisela yona. Wathi ufuna abantwana bakhe abazibiza ngabantwana bakhe babe ngcwele ngoba yena uNkulunkulu ungcwele. Ngiphinde futhi ngithande ukuthi ngisho ukuthi angikho kule nkundla ngenhloso yokushumayela. Ukushumayela kusuke kuwukuthi ufuna abantu baphenduke benze izwi lelo sokukhuluma ngalo, kodwa la into emphambili engifisa ukuyenza ukufundisa ngobuNazaretha esizukulwaneni esizayo isikhathi ikakhulukazi. Yini ngithi isizukulwane esizayo ngoba imvamisa lesizukulwane esesikhona manje sisizukulwane esedukileyo ebuNazaretheni. Sisizukulwane esinye saso esingafuni nanokuzwa nanokulalela. Manje kuye kube kuhleke umuntu ofisa ukuzenzela i-research ngobuNazaretha akwazi ukuthola information bese ezenzela i-decision yakhe ukuthi yena ufuna ukuthatha kuphi phakathi kwalokhu okukhona njengamanje nalokho okuyikho kobuNazaretha. Ileyo inhloso yami. Angifuni ukukhuluma, anginayo inhloso yokukhuluma nabamaNazaretha njengamanje, kodwa ngifisa ukukhuluma nabantu abafisa ukwazi ngobuNazaretha nanokuthi-ke kube nefa esiyolishiyela bezayo ngoba bona boba nenhlanhla yokuthi i-technology ibafice noma bayifice isike yaba khona engafani nathi. Kunezinto ey'ningi esifisayo nathi ukuthi ngabe siyazazi ukuthi zenziwa kanjani, zenziwelani, kodwa kukho la singayithola khona ngoba kukho la ibhalwe khona futhi akukho la irekhodwe khona ngenxa ye-technology yangaleso sikhathi. Ngiyathemba ukuthi i-technology yesikhathi esizayo iyobe siyikwazi ukuthi i-accommodate i-technology yalesi sikhathi samanje, bakwazi ukuthola information from the social media and other medias. So-ke sengishilo-ke lokho, ngiyafisa namhlanje-ke sibukisane ngendaba ukuthi kungani amaNazaretha engaqhwakeli uma ngabe sesontweni. Umuntu komNazaretha uba sesontweni uma ngabe egqoke ingubo emhlophe. Uma nje umuntu ongumNazaretha engena esontweni noma ebesendaweni yokukhonza uNkulunkulu uyegqoka ingubo emhlophe. Kuye kungalindeleki-ke ukuthi umuntu omNazaretha ogqoke ingubo emhlophe atholakale esehlele esihlalweni eqhwakela. Lokho kuyi-culture yesonto, kuyi-culture yebandla ukuthi ingubo emhlophe mawusugqoke yona usuke usuwumuntu ophambi kwaNkulunkulu. So-ke ngizoqala ekuthenini lokhu is my assumption, lokho engizoqala ngakho, okuwukuthi ngesikhathi ubabamkhulu uBombela eqala ukushumayela ibandla, kushumayeza ibandla, isikhathi esiningi wayeshumayela kubantu abampofu, angisho njalo. Uma ngithi abampofu ngisho ukuthi abangenawo umcebo omningi. Futhi wayeshumayela kubantu abane-culture ethile, abama-culturalist. Ikakhulukazi njengoba ivangeli waqala ukushumayela la eNatal, shuthe abantu ababe nobuZulu too much. Abantu ababe amaZulu kunezinto besides ukuba mpofu, kunezinto ababekholelwa kuzona. Okokuqala nje
abantu amaZulu noma abantu abamnyama bayakholelwa ukuthi umuntu ohlala esihlalweni ekhaya enefamily nje ubaba kuphela, ubaba wekhaya. Ubaba wekhaya oqhwakelayo, bonke-ke abanye kusukela kumama wekhaya kuya ey'nganeni zekhaya, bonke bahlala phansi. Ngaleso sikhathi iy'hlalo zazingekho futhi kwakukhona iy'gqiki. Abantu obaba babehlala ey'gqikini, abe nesigqiki sakhe la eqhwakela khona, bese kuthi bonke abanye inefamily bahlala emacansini phansi ukuhlonipha ubaba wekhaya. Lokho is like a culture kumuntu omnyama. Ngikholelwa ukuthi nakwaXhosa, nakubeSuthu, nakuzo zonke lezi zizwe zemnyama kucishe kube yinto efanayo. Ukuthi ekhaya umuntu oqhwakelayo umnumzane wekhaya. Bese kuba ukuthi bonke-ke laba abanye bazohlala phansi emacansini. Noma ngabe yikhumba-ke, kwakukhona ikhumba kwaZulu nani nani, kodwa kwakuhlalwa phansi emacansini. Bese kuba khona isimo futhi la ekuthiwa kunezimo la kwayena ubaba wegceke ongakwazi ukuqhwakela khona, naye kufuneka ahlale phansi esikhunjeni uma kunezinto ey'thile mhlawumbe zegceke ey'thintwayo engadingi ukuthi kwasayena aqhwakele. That is the first assumption. Esibili ileyo ukuthi mhlawumbe khona ukuthi abantu babethanda ukuqhwakela kodwa ama-means okuqhwakela engekho, ngoba ihlalo ngaleso sikhathi zazingekho. Into eyayikhona nje yokuhlala kwakuyisikhumba, kuwucansi. So uma ufuna nje ukuthi uhleli ilezo zinto zombili ezazikhona. Lokhu kwakungenziwa kwenziwa isimo sempilo noma isimo somnotho esasikhona ngaleso sikhathi, si-exposed kubantu abamnyama ngesikhathi ubabamkhulu eshumayela ibandla. So-ke okwakuthi ukuthi-ke ma befika befuna ukuza esontweni, kunokube bahlale phansi enhlabathini kufanele baphathe amacansi, bahlale emacansini. Bese kuba ilowo ophethe izwi, in this case sokushembe, okwakuwukuthi labo besesimeni sokuthi babe phambi kwakhe enkonzweni, bakubone kungamfanele ukuthi ahlale ocansini naye phansi. Kufanele bambekele isigqiki sokuqhwakela njengobaba womuzi, ngoba uma wathi ngabe mase sekunebandla, ushembe waba njengobaba womuzi, bese kuthi bonke abanye babe njengabantwana bala ekhaya. So-ke okuwukuthi bakubona abantu kungafanele ukuthi naye engahlala ecansini noma esikhunjeni njengabantu abeze ukuzolalela izwi likaNkulunkulu kuyena. Bakubona ukuthi kufanele bamtholele isigqiki, bona bahlale phansi ngoba iy'hlalo zazingekho by then. So kuthe makukhula isimo, sikhula isimo, kwafika isikhathi la abantu bekwazi khona ukuzibonela manje ukuthi lo muntu lo kuyena kunoNkulunkulu phakathi. uShembe siye sithi uziqwebile, kunesiqu esiwushembe owumoya, kube nesiqu esiwushembe oyinyama.
So okuwukuthi kuloshembe oyinyama esimbonayo phakathi kwakhe kunoshembe owuNkulunkulu esesithi ushembe kamoya thina njengamaNazaretha. Uma kuwukuthi kunoNkulunkulu ophakathi kushembe njengalokhu wafika enhlangakazi, kucaca ukuthi awukwazi-ke umuntu okulelo zinga ukuthi ungambeka umlinganise nomuntu oyilunga lebandla. Incwadi yesambulo isahluko sika-20 20 ngithi uverse 11 uthi uJohane la ngabona isihlalo sobukhosi esimhlophe nohleli kuso ongabhekeki, amehlo ezulu namehlo omhlaba ayembalekela. Okuwukuthi lowo muntu wayehleli esihlalweni sokwehlulela, okuwukuthi wabona uNkulunkulu ehleli esihlalweni sobukhosi. Uma uNkulunkulu ehlala esihlalweni sobukhosi, sithi thina njengamaNazaretha ushembe kuyena kunoshembe kamoya owuNkulunkulu. Asikwazi-ke ukuthi ushembe wenyama sithi angahlala phansi namalungu ebandla, futhi awakwazi amalungu ebandla ukuthi angahlala ezihlalweni ekubeni phakathi kwawo kukhona uNkulunkulu. Ngicabanga ukuthi seniyazi ukuthi uma ngithi kukhona uNkulunkulu angisho ukuthi ushembe lo esimbonayo inyama uNkulunkulu, kodwa sithi kuyena kukhona umoya kaNkulunkulu. Noma ngibeke kanjalo ngithi khona umoya kaNkulunkulu lo wasenhlangakazi owazibiza ngokuthi ushembe igama lawo. Uma kunjalo, wena njengolunga lebandla awukwazi ukuthi engathi uNkulunkulu ekhona endlini. Wazi ukuthi wena umuntu owazi ukuthi uma kunomuntu omdala endlini, wena njengomntwana awukwazi ukuqhwakela, kufanele kuqhwakele yena, wena uhlale phansi. Leyo kwase kuba iculture yebandla. Nakube sekhona amaminzi ukuthi kungathengwa ihlali, lona lo angafika nesihlalo sakhe azohlala esontweni. Kodwa because esontweni masingabe sesigqoke ingubo emhlophe, siye sithi sesiphambi kukaNkulunkulu. So masiphambi kukaNkulunkulu asikwazi ukuqhwakela ezihlalweni ekubeni noNkulunkulu eqhwakele esihlalweni njengathi. That is inhlonipho thina abantu base-Afrika esiyinika umuntu omkhulu. Uma ngabe sikwazi ukuyinika umnumzane wekhaya leyo nhlonipho, kangakanani-ke uNkulunkulu ongumdali wezulu nomhlaba. Ngaleyo ndlela asikwazi ukuthi uma ngabe usenkonzweni othi kuyona uze kuNkulunkulu, kuyona kunoNkulunkulu, ebese uhlala esihlalweni ekubeni wena uthi ungumntwana kaNkulunkulu. Isintu kasikuvumi lokho. Isintu kasikuvumi ukuthi uqhwakele nomuntu omdala esihlalweni. Engashilo yena, ngoba ngikholwa ukuthi lokhu kwasho ushembe ukuthi abantu abahlale emacansini yena aqhwakele. Kodwa kwasha abantu bathi asikwazi ukuthi singaqhwakela noNkulunkulu. Ngoba incwadi njengoba kade ngisho ithi ngabona isihlalo esimhlophe
okuwukuthi uNkulunkulu akahlali ecansini kodwa uhlala esihlalweni sokwahlulela. So manje uma nawe-ke wena ozohlulelwa nawe uhlele esihlalweni noNkulunkulu ehlala esihlalweni senibukana emehlweni, akasekho manje ubona ukuthi ubani omkhulu omunye kunomunye la. Yileso-ke isizathu esenza ukuthi amaNazaretha angahlali ehlalweni uma ngabe esenkonzweni noma egqoke ingubo emhlophe. Kunomthetho nje othi uma usukwagqoka ingubo emhlophe awusakwazi ukuqhwakela, ngoba leyo ngubo uyigqoke uma ngabe uphambi kwaNkulunkulu. Okuwukuthi kunoNkulunkulu la kodwa wena uqhwakele. So that's why wabona amaNazaretha ngisho kuthiwa isemngcwabeni etendeni. Mayefika nje uma ufika nje ufica amaNazaretha ehleli phansi, kube kukhona abaqhwakele ehlalweni. Ilokho ukuthi bagqoke ingubo emhlophe kaNkulunkulu, engavumi ukuthi uma sebeyigqokile baqhwakele ehlalweni. Ayikuvumi lokho. So into eyenza ukuthi kungavumi i-culture nokuthi i-culture ethi awukwazi ukuqhwakela noNkulunkulu and awukwazi ukuqhwakela nomuntu omdala. Isukele ekuthenini kodwa babevele beqale from the level of inability ukuthi babe nehlalo ngenxa ye-level of i-affordability yangaleso sikhathi. Leyo nhlonipho iyona futhi le eyenza amaNazaretha ukuthi uma ngena ushembe noma kuqhamuka ushembe baguqe. Into eyenza ukuthi baguqe basuke bengaguqeli yena lo shembe ozalwa inyama, ozalwa umfazi nendoda, kodwa basuke beguqela lo owathi ngoba mina sengikuwe igama lakho nawe selizoshintsha usuzoba ushembe. Basuke beguqela lo ushembe kamoya, lo shembe owuNkulunkulu noma lo shembe owumoya kaNkulunkulu ohleli kushembe wenyama. Basuke beguqela lowo, hhayi ukuthi basuke beguqela umuntu. Yes, uma ubabuka wena njengomuntu ofikayo ongayazi lento engisho ukuthi shembe uzoy'quyibili, uzothi baguqela lo obonwayo. Cha, abaguqeli lo obonwayo. Ngesikhathi uJesu ade ebhajadiswa sizokhumbula ukuthi wathi uma ebhajadiswa kwehla umoya phezulu wangena kuyena. Wayesethi lo moya lo indodana yami ethandekayo engithokozayo ngayo. Ngaleso sikhathi uJesu wayeseba neziqu ey'mbili. Waba nesiqu senyama eyazalwa uMaria noJosefa, wayeseba nesiqu senyama engazalwanga, siqu sikamoya ongazalwanga kodwa wehle ezulwini njengomoya wejuba. Akiye uJesu oyindodana kaMaria owayenza imigilingwane, kodwa uJesu owumoya oyingcwele owaba isimo sejuba owangena kuyena uma eqeda ukubhajadiswa eJordani, okuyiwona owawusuwenza imangaliso. Ngaleyo ndlela uJesu wayeseneziqu ey'mbili. Kukhona uJesu oyindodana kaMaria, kukhona uJesu owumoya oyingcwele ongene kuye, lo ongafiyo. Lo moya ongafiyo wafa uJesu, wathi Eloi Eloi elama sabathani, bathi Nkulunkulu wami Nkulunkulu wami ngishiyelani, ngoba kwase kuhlukana umoya wenyama kaJesu, umphefumulo kaJesu lo owaphefumulelwa kuwona eswini sikanina, uhlukana nomoya oyingcwele lo owehlwa yijuba ngesikhathi kade ebhajadiswa. Iwona owawususuka kuyena ngoba akufanele ufe nenyama.
ngizama ukuthi-ke naye uJesu wayeneziqu ey'mbili. Kukhona isiqu senyama lesi esizalwa ngokwegazi, kwabakhona isiqu sikamoya lo owehla ezulwini ngesikhathi eqeda ukubhajadiswa. Okuwukuthi abantu uma beguqa, uJesu babengamguqeli ngesikhathi engakabhajadiswa, babengamguqeli. Kwakungekho ukuthi ngegama likaJesu amadolo ayoguqa, kodwa kwafika umoya oqhamuka ezulwini wangena kuyena, wayeseshintshe siba uJesu okufanele egameni lakhe onke amadolo eguqa. Nakushembe into efanayo, ngoba kwehla umoya ezulwini weza kuyena, wayibiza ngegama lokuthi lowo moya uwushembe. So-ke sisuke siguqela lowo moya-ke, sisuke singaguqeli inyama lesiyibonayo, kodwa inyama lesiyibonayo iyithuluzi lokusetshenziswa umoya oyingcwele. Ngaleyo ndlela ngizama ukuthi siguqele umoya. 2, asikwazi ukuqhwakela kanye nalowo moya ngoba kasilingani nawo. Uwumoya kaNkulunkulu okufanele onke amadolo aguqe. Yileso sizathu esimqoka okuyisona esenza ukuthi amaNazaretha ahlale phansi, angaqhwakeli, amaNazaretha aguqe uma ngabe kuqhamuka ushembe. Ilokho okuyikhona okwenza abe yilesi simo ayiso amaNazaretha, ukuze aza ukuthi aphambi kwaNkulunkulu, and uNkulunkulu uwuyise wawo. uNkulunkulu ungumkhulu wabo, okuwukuthi abakwazi ukuthi bangaqhwakela naye, bangabhekana naye, bengenza yonke into. Ngoba ngisho siyobika, masiyobika nje okusihluphile siyokwenza iminikelo, suke singayenzi kushembe kwenyama. Uma unganaka umthandazo wesabatha wamaNazaretha, unoverse 50 okhona lapho othi, noma niphuma emazweni onke aphansi kwezulu, nilethe iminikelo yenu kuJehova emzini wasekuphakameni. Ngeke yamukele iminikelo yenu uma ningayigcini usuku lwesabatha. Lokhu ukuthi nize kuJehova emzini wasekuphakameni suke kungasho ukuthi ngoba size kushembe emzini wasekuphakameni, kodwa kushiwo ngoba size kuNkulunkulu, hhayi ushembe, size kuNkulunkulu. Sizuke sizonikela, silethe iminikelo kuNkulunkulu. uNkulunkulu-ke unethuluzi lakhe alisebenzisayo emhlabeni ngoba uNkulunkulu uwumoya. Akakwazi uma ngafika uNkulunkulu singafa sonke, akekho ongaphila. Uma ngathiwa siyakwazi ukubona uNkulunkulu ngamehlo, lo moya uNkulunkulu ngamehlo, singafa sonke. Kodwa umoya kaNkulunkulu ufuna uthatha ishape yomuntu emhlabeni ukuze ukwazi ukusebenza nabantu. Ingakho iNkosi ilanga yathi uNkulunkulu osezulwini ubasiza ngani abantu, ngoba uma bebika abazi nokuthi babikile noma kunjani. Kodwa uNkulunkulu omuhle ohlala nabo abantu, engasho lokho ukuthi ushembe uNkulunkulu, lo shembe oyinyama uNkulunkulu, kodwa esho lo uNkulunkulu wehle ezulwini, wehlela enhlangakazi, wasethi uzosebenza ngoshembe oyinyama. Wayesho lo uNkulunkulu. So kuwukuthi lowo uNkulunkulu esisuke size kuyena masizonikela, sizocela esicelayo nazo zonke izinto ezinjenganalezo. Yilowo uNkulunkulu esisuke size kuyena, yilowo uNkulunkulu esimguqelayo, lowo uNkulunkulu esingena kuqhwakela kanye naye ehlalweni. Ngoba yena uhlele esihlalweni esikhulu lesi sabona uJohane. Ilokho okusuke kusibambile njengamaNazaretha singakwazi ukuhlala ehlalweni.
hhayi ngoba kuwukuthi asingeke saba nazo iy'hlalo, singaba nazo kodwa umthetho, inqubo noma isiko lukaNkulunkulu lithi uNkulunkulu uyahlonishwa, ngaleyo ndlela asikwazi ukuqhwakela kanye naye. Asikwazi ukwenza izinto ezenziwa uNkulunkulu lezi ey'khombisa ungahloniphi. Njenganje awukwazi nje ukuthi ngathi uma ushembe engeke esihlalweni sakhe wena ubusuqhwakela kuso. Njengalokhu kungeke ukuthi ekhaya kufanele kube nesihlalo sikababa ekhaya egcekeni, ukuthi akukho ongahlala kusona leso sihlalo ngaphandle kwakhe ubaba. Mhlawumbe umuntu ongaze afike ahlale kusona umfowabo wakhe ubaba. Kodwa nakhona uma ngabe emhlonipha umnewabo noma umfowabo, ngeke afike ahlale kuleso sihlalo nakube engahlali. So kanjalo-ke noNkulunkulu akanaye umfowabo. So-ke isihlalo sikhona awukwazi ukuhlala kusona ngoba kusona kuhlala umuntu onomoya kaNkulunkulu. Bengithi angicacisele lokho-ke ukuze abantwana benkosi bangaboni ukuthi amaNazaretha mhlampe ibunuku noma ukweswela noma yini, cha. Kodwa undlela yokuhlonipha uNkulunkulu eyenza ukuthi singahlali ey'hlalweni. Inkosi ibuseni ekuzwile.